Mina ngiya esontweni ubaba kade ngishaya kodwa abazalwane ngibebone. Sifike esontweni angihaga ubaba. Ngiyethuka le ngaphakathi abantu abazi. Angizwanga. Kube ngathi mangikhala sengimukela umoya ongcwele kanti lobu buhlungu lobu bulwane ubaba abuvezayo masendlini ekhaya. Masifike esontweni ebandleni all is good, all is well. Sanibingelela nonke babukeli baka Black Lives TV. Kwesinye isiqephu sithi ngabuyelane emendweni. Nihleli no Longster. Ngithi nje kini compliments of the season. Asithemba ukuthi nizophepha emgwaqeni njengoba kuyisikhathi saKhisimusi nje. Siyajabula sonke ukuthi siyohlala nemndeni yethu eminye futhi ayisekho. Kodwa ke na asikho lapho. Namhlanje vashela udadewethu othi ke na uzoxoxa naye ukuthi ke na yindaba yambuyisa emendweni. Sawubona. Sawubona. Njani? Ngiyaphila sisi. Siyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya, uzisho igama nothi uqhamuka kuphi. Ngiyabingelela emakhaya, igama lami nguzama ngoba kaKhumalo isuka endaweni yaseNdwedwe. Endwedwe. Yebo. Manje ngoba umuhlu njena ufuna usixoxa kahle lesito sakho, umhelano lana, cleavage lana. Okay, lesito sami ngithi ngifuna usixoxa kahle ngimuhle ngoba ngiphuma ey'ntweni ezinzima. Yeah. Abantu bengaboni. Okay, before sifike lapho ke uthe unokuthula? Nguzama. Uzama. Before sifike lapho Uzama, awungixoxele Uzama uba. Oh, okay. Uzama intombi ekhulele emakhaya eNdwedwe emaphephetweni. Okay, fine. Ngihamba isonto ngikhulele ebandleni from ngikhula. Then I met up with ubaba kwi-Bible school. Oh. So ngingakafiki nje umsolo nahlangana naye eBible school. Yes. So yini ngabe nifunda John bakithi nama Acts wena ufunda ubaba? Shuthi kwenzeka ngabona ukuthi into eyidaliwe ngoba sahlangana esikoleni sisabancane sifunda sikhula sifundela iBible study. Yes. Ngaba connected naye waba connected nangomoya ongcwele. Ay yabona ngathi uya deep. Let's go deeper kulokho uthi ke na waba connected naye waba connected nangomoya ongcwele. So manje ke angitshele ubani wa approach omunye ngoba ungizwa ufana nomoya ongcwele phakathi. Ubaba wa approach mina. Yeah. Yes, ngalesikhathi sise esikoleni sifunda ngawo umoya ongcwele lo isonto. Then khathi efika kumina nami mase ngiba nento ethi hayi ake ngimnikeze ithuba lakhe. Wafike wathini? Efika nje kumina wafika wazibika. Well fine sikhuluma ngenkonzo kamnandi ngambona ukuthi hayi uyiyo lento engiyidingayo. Eyibika kahle ukhuluma kamnandi. Ngabona ukuthi hayi kwenzeka kanje naphambilini emandulo iyona le. So wathatheka. Ngathatheka. So manje ke maniqeda ke eBible school ke kwase kwenzakalani? Okay, siqede eBible school sithandane kamnandi. Kuze kufike isikhathi sokuthi sishade. Okay. Okay, fine. Ezozongintroduce ebandleni lakhe because sikwi-Bible school nje asonto ebandleni elilodwa. Yeah. Okay, angintroduce ebandleni lakhe. Bafike bangamukela kahle. Ngayibona ukuthi hayi ngumama la. Umama uphelele. Ngiphelele. Kuhamba isikhathi siphila kamnandi. Sinama sessions abantu bethu abanenkinga esontweni kuhlukene ngamagender. So konke lokho nikwenza anakashadi. Sesishadile nje. Ena ke wait. Oh, okay. Asiyeni la ezokhuluma amalobolo ke phela. Okay. Like wakucela kanjani? Okay, ubaba wangicela kwafika wangibhala incwadi iqala into yokuqala yafika. Incwadi ucela nginikeza abazali bami incwadi. Oh so nobefundisi bayakwenza lokho? Yes, bayakwenza. Phela ngizothini ngoba bafisa bathi hey no uyabhala incwadi. Oh ibhale? Yes, uyabhala incwadi. Ngayithatha incwadi ngayihambisa ekhaya. Okay. Ngifike ekhaya ngifike nencwadi hayi bayibuka abazali bami ngenxa ukuthi nabo abantu abakhulele kwayibona ebandleni bayibona ukuthi okay fine sizoyenza ngokwenkolo. Oh yes, okay. Sisidila nayo ngokwenkolo. So usuku lakho lomshado kwelwalunjani? Okay, usuku lami lomshado ilaluluhle kakhulu. Kumanje ngilikhumbule. Okay fine sihlangane kamnandi esontweni. Wangiphoqa ukuthi njengoba manje sengingena ngala kubaba kufuneke ngimuve esontweni lami. Lakho. Yes, bezongamukela kuleli lakhe ibandla. Yes. So manje ngoba usumuva kwelakho washadiswa uba umfundisi wakho. Yes.
and then base bayakhenda over. Bazongihenda over kwaba khona izinto ey'shintshisanayo. Oh, kwakuyiphi i-highlight eyikhona lapha emshadweni wakho like ubone uma wenza umcimbi uthi ngikubona konke kodwa lokho hayi shame ngithathekile. Okay. Ngathetheka kakhulu indlela ibandla lakhe langimukela ngayo. Lingipha izipho lingikhombisa ukuthi liyangamukela njengomama umfundisi. Yeah. Yes. Okay, umshado ke senidansile kodwa umshado kuthiwa ususendlini. Qhubeka kanjani ke seniqalile ke manje ukuhlala ndawonye umshado usunjani like the first few years? Kule minyaka yokuqala nje ayimihle kakhulu. Up till ngize ngibone ukuthi hayi ubaba ngathi kunezinye izinto azenze emaceleni. Ima ngisafuna ubuhle bakhe bakithi. Okay. Ubaba ubeyindoda enhle. Ngalendlela ukuthi mina bengiyiqanda lika baba. Oh, okay. And wonke umuntu bazi nje enkonzweni ukuthi nje umama iqanda lika baba. Yes. So ngoba uthi kena umfundisi bephethe inkonzo noma befola under abanye befundisi? Ubaba ubefola ngaphansi komunye umfundisi. Komunye umfundisi. Yes, Oh, okay. Ministries. Oh, okay. So ngoba ke esenkonzweni egxilile nawe wagcotshwa bomama umfundisi. Yebo. Okay, ngoba kuthi wawuyiqanda la Grootman yini mhlambe ayenza uzubone na ukuthi uyiqanda. Ngoba phela I'll think ukuthi mhlambe kuyi household yabefundisi ekseni kuyathandazwa imini ntambama kuyathandazwa kuphela. Hayi ke kukhona nokunye ubaba bengikhipha sihambe siyolala ema-outs. Sihamba 3 days sibuye yonke impilo i-right. Yonke into ihappy. Ngizibona ukuthi ngiyiqanda la baba. Emndenini wakhe? Umndeni wakhe awukazi ube nenkinga, siphila kahle. Sizwana nanokuthi ke besingahlali ndawonye, uyazi uma ningahlali ndawonye namndeni wakubuka mnyeni nama in-laws niyazwana ngoba ningahlali ndawonye. Yeah. So emshadweni wenu nayithola ingane? Yebo sinaba abantwana. Zingaki? Bawu-2. Nishade iminyaka emingaki? Sishade 11 years. 11 years. Yes. Okay, isiqala phi inkinga? Inkinga isiqala uma ukuthi ubaba usebenza abantu. Because kuyafika abantu baneyinkinga kufuneke ubaba badile nabo. Nami njengoba nginogcobo ngiyakwazi ukudila nabantu. Qinisile. Inkinga ke ifika lapha ekutheni khona kuzofika umuntu besifazane. Ubaba uvela agxuma iqala kumuntu besifazane. Ugxuma iqala ugxumelana? Uyena othanda ukulalela labantu besifazane ufuna ukusolva lezi inkinga zabantu besifazane. Okay. Okay futhi ngingakumind lokho. Aya simnye mhlawumbe ugcobo lakhe lo. Ugcobo lakhe. Nami ngokunjalo nginabantu engibasebenzayo. Mase ke indaba iyonakala ekutheni ubaba uyafihla unezimfihlo eziningi. Mina ngiya esontweni ubaba kade ngishaya kodwa abazalwane ngibebona. Sifike esontweni angihaga ubaba. Ngiyethukale ngaphakathi abantu abazi angizwanga kube ngathi mangikhala ngisengimukela umoya ongcwele kanti lobu buhlungu lobu bulwane ubaba buvezayo masendlini ekhaya masifike esontweni ebandleni all is good all is well glory to Jesus. What do you mean wait sengiphindela manje kuma structures esonto phela? Okay, if ukuthi uyakushaya wayekushaya akufihle yini wayekushaya kanjani? Ubaba we-abusive ngendlela yokuthi and ubehlakaniphile lento yakho umeyenza. Ubekushaya emzimba. Ugcwele ibala. Ushayelani? Ayithi masisebenza abantu uma kwenzeka ngizofikelwa iclient lo muntu wesilisa. Ubone ngazi ukuthi sekukhona okumo. Okay. Engikwenza nalo muntu ayithi phela wazi ngaye. Because yena besebenza abantu agcine sebashela sesibamba inamba wathini unama sessions emaceleni. Okay. Yes. Shuthi ubona ukuthi ngenza lento ayenzayo. Yeah. So manje wayicanga ukuthi kena nawe wenza lo nomkhuba le ayenzayo yebo. Manje akushaye? Angishayi. So every time une session umuntu wesilisa masifika endlini kuyonakala. Ngiyashawa. Akaza kuhlalise phansi athi mama ngisho nikhuluma nalomuntu awungixoxele nje ngesession yakho. Wazi nje ukuthi umuntu uma ngikhona umuntu wesilisa uzokala isikhathi sema sessions abantu baneyinkinga ezakuthatha isikhathi eside. Wathi isikhathi kufuneka umkhansela unenkinga athi mama mfundisi nenkinga yi1 no2 no3. Ufuna ukudile naye akhala umuntu ufuneka umenze abe happy. Uqede lapho umfake kwiBhayibheli. That's true. Uzezohila. Uzezophola. Yes. So manje mase kuhaga enkonzweni azi ukuthi ade kushaya
angihage Kanjani? kube kuhle abazalwane bethi shine. Wathi lovely couple abazi ubuhlungu engibhekene nabo. Wena lapho ufila kanjani? Ngaleso sikhathi ngithi kodwa Jehova uzovela wena ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga uzovela ngelinye ilanga. Okay. Ufika kuhage kade ngikushaya izolo ebusuku. Ukuhaga kwakhe usuye ukuthi uthi sorry noma usuye entshontsha amehla abantu. Usuke entshontsha amehla abantu. Ngoba lokho ukuhaga abantu bazothi shine. Abantu babona si happy. Mina ngiyafihla. Jehova. So mayikhuleka lapha nekhulekela nama couples wena ufila kanjani wazi usuhleli lapha nenhlungu? Nami ngisuke ngikhulekele yami ukuthi nje Nkosi ngicela ngiphi iprosperity ukuthi ngiphume kulomshado. Abusive ngalolu hlobo. Sho. So manje ke ngiyabona uhlala isikhathi esingakanani umelene nalento le and yaba nini ke i-breaking point yakho uthi no more ngiyaphuma la. Ngihlalile 3 years full. 3 years. 3 years Uphila under isandla sencindezi. Ngiphila under isandla sencindezi nazi nezingane. Cause ngaso sonke isikhathi uma ngishaya ingane azikho. Wema. Ingane azikho ziseyikoleni. So wenza umsebenzi uclean. Wayenza i-clean job ngaso sonke isikhathi. Abazali bakho bona usabathinta ingane ukuthi hayibo ngiyafa induku endlini. Ngingake ngazama ukuyisa ekhaya indaba. Kwaba ukuthi ekhaya bazi ukuthi man of God ingayenza kanjani into enje. Kwathatha isikhathi ukuthi baze bengikholwe. Bethu uyi man of God kodwa akayena phela uNkulunkulu. Into engangichaza bengi-understand. Babengayizwa. Ngaze ngaqala ama-counseling sessions ami ngoba ngizibona ukuthi kunenkinga. Yeah. Yilapha baqala khona ke bangenelela. Phona ke sebengenelelele ke umuntu ohleli lapha ekhaya uthi hawu wathola ama-counseling sessions bangenelela. Yini ke leyo osuye eyakwenza ukuthi sengiyaphuma ke manje? Ngoba usuhlalile 3 years. But I'm sure khona la kwafa khona phakathi wathi no. I'm out. Ngathatha isinqumo, ngahlala phansi nami ngathi manje sengithatha isinqumo esikanje. Angisakhathalela ukuthi ibandla lizothini. Imindeni izothini. Yes. Ngathatha isinqumo. So kungenzeka ukuthi umprotector ngoba ucabanga nanebandla. Ngangicabanga isithunzi sakhe yebo kakhulukazi. Ngicabangela nebandla yonke into nje. Uthini umfundisi obaphethe ngoba sekwenzeke kanje? Umfundisi osiphethe uphukile kakhulu emoyeni. Oh usasonta khona? No angisasonti mina ngisho ukuthi osiphethe yena ubaba. Oh yes. Waphuka kakhulu emoyeni. Ngangokuthi kwakuthiwa lento ngayi-addressi ngani. Kangayi-address. Because nami ke ngixoxa yilokho ukuthi ke na ubani ongavuma ukuphila nemvimbo umuntu ajike futhi azokuhaga. I think mina ngangena enkonzweni ngihayiziswa ukuthi yena ungihagelani ungishayile. Hey kunzima mase usathatha umoya ongcwele kunezinto ofuna ukuyekela isikhathi sifike ngoba yonke into inesikhathi sayo. Okay. Yabona khona le point lo lokhu uyiphakamisa kamoya ongcwele. Nami ngiyakholela kuyena. Yes. But ke na akukho la athi khona umoya ongcwele sibe yilimo. O akukho la athi khona umoya ongcwele asivumele izinto ezimbi zenzeke kuthina. Angithi uthi ke nawe awusalinda umoya ongcwele. Yes. Kule pain ka 3 years usho ukuthi umoya ongcwele engakhulumi. Yithi mayifike zenzeke izinto ifike. Uthi okay fine ngilindile. Uzothola iclosure njengoba manje yagcinisa ifikile. Ngivumela ukuthi yonke into inesikhathi sayo. Ungayithatha into ngeanger. Ingibambile ianger ngadlula kuyona ngahila ngaze ngathatha i-decision. Uthe kade udila nama counseling sessions angithi. Kulama counseling sessions ikhona couple or umuntu wesifazane wakwafika wathi ushawo lo umkhwana wakhe. Sike saba ngeke ngamfica usisi omunye onenkinga njengaleyo. Awuthini ke kuyena kubeni nawo nayo? Ngangakwazi ngisho ukukhuluma naye because unenkinga ecishe ifana exactly neyami wemana axoxe vele kubuye usizi ngikhali. Ngingazi kufanele ngithini. Uzomsiza kanjani? Ngizomsiza ngithini ngoba kwayimina bengihluleka ukuyisiza. Yo. So manje uthini umunye umuntu wesifazane ohleli lapha ekhaya ngenxa yenkonzo uthi ke na since siyakholwa angazi ngenze njani but ngiyahlukumezeka. Umuntu ohlele emakhaya onale nkinga obhekene nami ngicela asheshe akhulume ukuze ezothola usizo.
isheshe inqandeke lento. Isheshe ibambeke. Yes. Ubaba-ke senidivosile noma nakwi-separation? Sesidivosile manje ukuthi ezinye izinto azikakalungi kahle hle sisasayina amaphepha. Nisaqedela, okay. Yes. Uke-ke weza-ke esebona-ke manje ukuthi ayibona umuzwa mubhidlika wazoxolisa. Phela at the end of the day if a man of God wangempela uyazi ukuthi uNkulunkulu uyasho kufanele sixolise masonile. Yebo ke wafika ezoxolisa wangithi umuntu wona uyamxolela umuntu nakasikhombisa. Uyabona ukuthi usayibamba eBhayibhelini lo muntu, usayibamba encwadini engcwele. I hope uthi akashongo ukuthi uSathane. I hope uthi akashongo nje ukuthi uSathane. It's like you are reading my mind. Into yokuqala isho njalo. Mase ngitshela ngomuntu wesifazane owayephingile. Uyabona ukuthi usangishaya ngeBhayibheli. Yabo? Kwathiwa ongenasono akamshaye ngamatshe. Aye, ngabona ukuthi hayi umkhohlisi lo straight. Ngeke ngihleze ngisho ngithi uSathane uyayasho ukuthi hayi ngathi yathenya ngisukela ke manje. Uyasukela Because again he made a decision to abuse you. And then emva kwalokho wacasha ngeBhayibheli. Uyacabanga abantu abangakholwa ukuthi bafila kanjani ukuthi ngizoyelana lapha yana. Uzoyelana esontweni. Ngizoyelana. Mind you, kuleyo abusive yakhe uyachitha ngendlela eyisimanga. Sure. Ingane ziyamthanda unemali. Phela umfundisi. Umfundisi. Ukuthembisa izulu nomhlaba. And ugcobo nalo liyasebenza. Lisebenza ngenye indlela. Lu dangerous ugcobo olukhulu. Kakhulu. Ingane ziyahlanya ngabafundisi. Zifuna le mali kuyapledgwa la. Sure. Yo. Kunabantu umuntu ame athi umfundisi ungisizile ngizopledge ngo10,000. Ingane zangamfuna kanjani lo muntu? So wena ke are you back home noma waqhubeka wahlala emzini wakho nezingane? No, mina angibuyele ekhaya. Ubuyele ekhaya nezingane nabantwana. So unayo relationship nezingane ke? Cause lo munye umdadlana una 10. Yes, bayakwazi ukuxoxa naye. Okay. Yes. But ke unayo relationship wena nazo nabantwana bakhe. Uyalokhuza. Wena ke nike nikhulume? Thina we hardly. Asikhulumi. Anikhulumi. Yasikhuluma. Okay, usacabanga ukuthi ke wena uyokuphinde kushada? Umushado yoshada umfundisi na? Hayi bafundisi nje cha. Angeke kusashada umfundisi? No, okamanje nje hayi. Ukuyithola kwi relationship into ekude nami. Yeah. Hayi manje cha. Ngisacela ukuhlala nje. Ucela ukuhlala? Yes. But manje into engixakayo uyabona ufike la e-studio breast out umuhle. I'm sure khona obukayo lapha nathi nje ngase ngiyitholele lo dark. Angeke ngisho ukuthi ngeke ngimthola umuntu ngesikhathi kokuhamba kwesikhathi kodwa for now. Uyabonga. Kamanje ngisabonga. Kodwa ke ngoba manje angifuni ukuhamba nesilonda ngoba angasikakapholi kahle hle. Ngiyothwesa omunye umuntu amacala omunye umuntu. I-counseling usaqhubeka nayo? Yes, ngisaqhubeka nayo ngisanama sessions engwenzayo. Are you counseling abanye abantu noma usumile lapho? Okamanje ngisamile mina ngisadinga ukukhanselwa ngokwanele. Kodwa ke inkonzweni usakhona le usuphindele kuyona yasekhaya? Ngibelele enkonzweni yasekhaya then kwakumele benze izinto nakhona ukuthi bengimukele. Because isingase ngiphumile. Usuphumile? Yes, ngaphuma nayo yonke into yami kunamathikithi ke enkonzweni ngiyaxolisa. Okay. Yes, kunamathikithi thikithi lakho lokukhokhela izondlo sesonto ini zonke izinto maintenance yesonto. Awuqali la ugcina khona? Cha kanjani because mina ngaphuma ngayojoyina ibandla. No ngisho owahamba nawo amathikithi akho angale? Ithikithi lami phela licrashiwe manje lingali. Funa ukubuyela back uze ngala uzokhokha uzomaintain izinto. Ukuze uzokwazi ukuthi uncwabeke. Obaba laba basehlalweni kumele ngiyacanga ukuthi impilo ekhaya kekholwa. Yes, bathi ke na le yamathikithi unfortunately asikholelwa kuyona. Okay, kunamathikithi. Yeah. I know, but ke I'm happy ukuthi ke na nakwazi ukulokhuza. Wakwazi ukuthi uthola usizo. And okunye ke engijabulelayo ukuthi uthi ke umuntu akakhuluma kusaeli. Angakhulumi sekunzima. Like right now I think khona nomunye obukayo ukuthi kanti akhathe ekhaya kwangayona ngisho nomoya ongcwele kwakuyimvimbo egcwele umzimba. Kwakuyimivimbo. So uyacabanga mina ngibuka umama umfundisi ngithi uyambamba umoya uyakholwa lutho umoya ongcwele kanti wena inhlungu ngiyathungala.
abanye bayangijabulela bayangihaga ngizwe ubuhlungu. Hayi no, siyabonga kakhulu Zama ukuthi-ke na usherish Christmas sekuyi-festive season. Asithembe ukuthi-ke na unyaka omusha uzokuphatha kahle. Asithembe ukuthi-ke na ngoba ukuxoxa lesi story lesi ukuqala kwe-chapter entsha because I'm sure khona osekhaya usizakala. Yebo. Siyabonga kakhulu. Yo, niyayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke na akukona lokho esikubonayo. Uthi uZama wayethi umama umfundisi. Ngikubiza umama umfundisi noma ngithi Zama. Igama lisamile nje Usawuzama. Uyasho ukuzama ukuthi-ke na wayethi amhaga ubaba sekhaya thina sibuka ukuthi-ke na hawu uthando lengaka indoda kanti umhlumeza iy'nhlungu amnike zona ngayizolo. So asenze sure ukuthi abantu bethu nathi sibaphatha kahle bakithi. Uma ukuthi uhlukumezekile musa ukuthula, khuluma, ungalokho uthi-ke na hayi bazothina abantu bohlezi bekhuluma. Nginithanda kakhulu-ke nguLongstar. Please don't forget to share, like and subscribe. Ningakhohlwa-ke ukuthi-ke na uma ukuthi nawe unase sakho i-story, please feel free usidrophele i-message uze nawe uzohlala la kule couch. Nginithanda kakhulu. It's the Black Life